Yaba mfowethu sanibona. uPhungalenja lo. Okuyena ophethe lapha ensizweni. Ugejase entombini. Lo ozokhipha i-album manje ngokude. Yazi ngithini? Ngithi mina yekeni lento yokuthi ingane niyithengele amateki ka-2.5 ngeChristmas. Bese nihlulwa i-stationery ngoJanuwari. Amasimba lawo. Makuthi ingane yakho ukwazile ukuyithenga uyibhajethela unyaka wonke wathengela amateki ka-4.5 ne-iPhone 13 nawo wonke ama-gift ongawacabanga for Christmas. Uhlulwa yena ukuthenga i-stationery mbombo kanyoko. Ngoba ingane ikusasa layo lisemfundweni sesikoleni. Wena uma uzovele usebenzise lokho kwakho ngokhisimusi kuphela. Kusho ukuthi ingane izondla ukhisimusi. Yabona ikhanda lakho alithathi kahle. Into omele uyenze nonqola mfowethu nenkinga. Umuntu akalali kulezi nsuku. Into omele uyenze kumele ubhajethele i-stationery, ubhajethele into zesikole zengane. Ukuze uzokwazi ukuthi lokhu ingane yakho ibe right ungasekho wena usufile. Ngoba niyafa ninjalo. Ngane uyishiye nokhisimusi. Khisimusi usuku olulodwa. Stationery unyaka wonke. Thatha lo 1.5 uthengeni ingane into zesikole. Yayizwa loo nto. Yekeni lento yokusebenzisa izinqa. Mangicabanga. Yekeni lento yokucabanga umdidi. Uze umuntu ethi mina ingane yami ngifuna ukuyigibeza umkhumbi. What. Ayina stationery. Stationery kumele sithenge ngoNovember. Sho njalo omunye umuntu engifonela. Stationery kumele sithenge ngoNovember stationery. NgoDisemba thenga into zesikole. January ingane yesikoleni. Christmas ayisinayo lento lethu nasanda omnyama. Yini le? Ingane kumele ifunde ingane. Ibe namabhizinisi ifunde izinto ezizoyiphilisa kusasa. Ngeke lento yokucabanga ngamakhwapha. Ubona ingane zonyawo ubhe nje yiyo lento yini. Uthi ingane yami usikhothene. Isikhothane ngichoma ngempahla ichitha ama-ultramel. No. Ayikho right lento leyo. Ingane yakho bafowethu kumele yazi ukuthi mina ngiphilela lokho kwenziwa la ekhaya. Hayi ukuthi ingane iphilela ukhisimusi. No. Mina ngaze ngigubhe lento leyo ukuthi ikhisimusi wani loyo. Kodwa ngoba manje sisebenza abelungu abaningazi beChristmas isona sikhathi abasinikeza ngaso ithuba lokuba nemindeni yethu. You understand? Sebenzise phela. Yebo ujabule nezingane zakho but ungakhohlwa isikole. Kunezingane nje manje esebenzisa iPhone 13 kodwa ayifundi leyo ngane. Ifail umhlola. Fail into akazi uyibona. Ayikwazi ngisho ubhala igama layo. Ina 16 funa grade 7. I-repeat ekwazi kwathi repeat. Ubulala kusasa lengane siphuphu. Bafowethu ingane ngazi ngifuna ukutshela something ngengane. Ngiyabona ukuthi nina ngicabanga ngezinqa kakhulu. Makuthi wakhuliswa unyoko. Nawe ingane yakho kumele uyikhulise. You understand? Uma uthi wakhuliswa ugogo, ungathatha umthwalo wakho unikeze uma wakho, ugogo wengane zakho. Ungayivumeli lento leyo. Ingane kumele ikhuliswe umzali wayo. Uyazi? Uyaphila ukhona okanye awukho kumele ikhulise ingane yakho. Yes. Ingane ikanje lento iyajika. Umuntu me ethi 1 year up to 49 years. I-R isuke ibheke phezulu i-R yokuphila. From 50 kuze kuyofika ku-100 umuntu uphila up to 120 years. From 50 up to 100 something. I-R sibheke phansi. Umuntu uyaguquka abe ingane. Angithi yabona ukuthi ingane umizelwe iyaphakanyiswa ibanjwe kahle kuthiwe inani because uyisencane. Ikhula igaqe ngamadolo ifunda ukuhlala nani ibambelele ngenja ibhalanse nangongindonga. Ngohamba kwesikhathi ikwazi ukuyicathulula ihambe. Ne? Igcina isigijima iqinile umuntu manje.
ikhule iqala amathambo manje angasavumi, qala igobe manje ubuyele phansi, qala uhamba futhi ibambelele. Impilo yomuntu injalo, ibambelele, gcine eqaqa ngamadolo, ihlale kumehlule, ukuhlala abuyele alale, bese uyafa. Shintshe le pampers bese uyafa umuntu. Usebuyele emnganeni, yileso sikhathi la usudinga khona iy'ngane zakho. Kodwa uma uthi ingane yakho ibhema inyawupe manje, ngalesikhathi uyothola usugugile, iyobe injani? Uzondliwa ubani wena? Ngoba mina baningi abantu engibabonayo, uthola umuntu uyikhehla, uney'ngane eziwu-2 zabafana okanye uney'ngane noma 5 noma 10, uyathutha ekhaya elikhulu ayohlala emzini wakhe ayokhe lezi ngane zakhe aze ashonele khona. Sibusiso esingaka, baba wami ezofela emzini wami, sibusiso esingaka. So wena njengamanje into omele uyenze enganeni yakho, kumele uyifundise umthetho, uyifundise ukuyiphatha kahle, understand, ukuze ikwazi ukuyimela kusasa, imele nawe. Yabo mina yonke into engiyenzayo ngiyenzela ikhehle elingizalayo. Mina anginqena ukuthi manje uma kungathiwa manje la engikhona manje la ekhaya ngena umuntu uzobheda, ubhedela leli khehla leli, ngafa nokufa, understand. Ngokufanana sey'nganeni zami, uma kuthiwa kukhona umuntu ongenayo ezobhedela ingane zami, ngamane ngife, because ngiyazi ukuthi lowo muntu ufuna ukubulala mina, obulala ingane zami ubulala mina. Yabo, fana nokuthi umuntu uthatha ingane yakho uyithume esitolo ekuthengisa inkwa, kuqhamuka umuntu ayivimbe athi jika futhi akali nengane yakho, lo muntu ulwa nawe, kumele umbulale, uyakujwayela, understand. So bafethu ngisho ukuthi iy'ngane aziye esikoleni zifunde. Esikoleni okokuqala iy'ngane kumele zihloniphe othisha, zikwazi ukuhlonipha, zikwazi ukuhlonipha nazona zodwa. Yabo, into emosha iy'ngane manje ukuthi-ke azisakwazi ukudla esitsheni esisodwa, ziningi thina sasidla esitsheni esisodwa thina. Lokho kokhombisa ukuthi ngesihlukane, nakusasa omunye umuntu kumele ambile uzo-understand ukuthi yini indlala. Yabo, nizokwazi ukubekezelana because ukhona umuntu othathela kude, umedla udla kancane, bese kuba khona-ke iy'nkunzi mala ngophungalenja, uma kubekwa isitsha manje kube ngathi azikazi zangcola. Yabo, ya shaye ngize ngifake ulimi phakathi ngikhothe isilevu salesi mhlophe, ya inkunzi malanga leyo. So uma kuthiwa nidlela esitsheni esisodwa, nofunda ukubekezelana ukuthi hey qala ugwinye lokho semlonyeni, gwinya bese uthatha okunye. Uma kuthi kudliwa inyama la kumele kube umdala odobha kuqala, ya ngokulandelana kwenu. Eyi mani, uyazi bafowethu, nani naye nifuni usebenzisa le nto le, anifuni, ish, anifuni usebenzisa ingqondo, ifuna ukusebenza le nto yena. Iy'ngane bafowethu ikusasa lakho, iy'ngane abazali bakho. Yabo, ingane uma uyondla, wondla umzali wakho wakusasa, kumele ukwazi lokho. So please